Alikho lishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Imbokode ibhunge kwinkomfa yezokwakha. Ziningi izinselelo kumnotho wakuleli. Kanti ke wasimama umnotho kwelikaMthaniya. Izindaba ze1 KZN TV zifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Luseyinkinga udaba lokuthola amathuba aqhubekayo okungalekelela ukukhulisa izinkampani zabesifazane abasemkhakheni wezokwakha kuleli. Lokhu kudalulwe usekela ngqongqoshe kwimisebenzi yomphakathi nengqalasizinda kuleli uSihle Zikalala ngesikhathi ke qhubeka inkomfa yenhlangano yabesifazane kwezokwakha iSouth African Women in Construction ebibanjelwe eThekwini. Basabhekene nomqansa abesifazane abasemkhakheni wezokwakha kuleli njengoba ziseningi izingqinamba ababhekene nazo. Ama-challenges abhekene nabantu besifazane yokuqala ukuthi ukumarginalizwa into elula ukuthi babekwe nje eceleni. Okwesibili like any nanoma ubani okwi-industry uthola ukuthi baface inkinga zobugebengu. Kube khona abantu abathi ngeke nakhe la udinga sinike i-protection fee or what. Lezo zinto yingqinamba ezinkulu. Enye yengqinamba ukuthi abakwazi ukuthola amathuba continuous aqhubekayo. Ngisho umuntu eselitholile ithuba uthola kanye mhlambe ngonyaka. So kuyikho sithi i-public procurement framework ayisilekelele uku-addressa lezo nkinga. Isiqubulo salenkomfa sithi ke leaving no woman behind abakuchaza ke ngokuthi sihlose ukuvulela yonke imbokodo njengoba emaningi amathuba kulomkhakha othatha njengowamadoda. Lenhlangano ithi ke isisebenze kanzima njengoba ibambisene nabazimele ukuqinisekisa ke ukuthi amathuba avelayo nabesifazane bayaba ingxenye yawo. We want to cover the value chain of the construction. The construction goes as far as supply of the material, goes as far as manufacturing, goes as far as consulting the professionals. So we have those kind of women in our organization, and we are saying, let's come, let's join together, let's join hands together and fight for our space and fight for the inclusion of women in the economy of our country. We are even going to sign an MOU with one of our suppliers today. So we are looking forward, we are excited, we want to see change in the industry, we want to see more women who are getting opportunities to create wealth in the industry. Udaba lwenkinga yabafuna ngodli imisebenzi kanye nemali kasalanga ngaphandle njengoba ke lo mkhakha ungeminye yehlaselwe ilesihlava. The mafias are everywhere. So I want to highlight it as an issue on construction. It just happened that construction it is the one that is opening doors for people. Construction mafias are everywhere. Even inside the system, there are construction mafias. So maybe it depends on how you view it. But in as far as construction, we know how to manage it because it is a matter of educating our people. And I normally say, you go to the root cause of every problem, because if you deal with the symptoms, you'll never solve a problem. The problem is poverty. The problem is saying, I'm gonna force myself to get this. It's not what we say. We are going to sing this song forever, but if we don't address the issue of poverty, then this problem is not gonna end. Lenkomfa ibingxenye yokubungaza inyanga yabesifazane ezophotholwa maduze. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Isikhungo semfundo ephakeme e-University of Zululand sisingathe ingqungquthela yezinsuku ezimbili yezomnotho phecelezi i-Future Ready Economic Conference eBono Hotel Richards Bay. Le ngqungquthela kuhloswe ngayo ukudingida izinkinga zomnotho ezibhekene nezwe nokuqhamuka namasu ukuthi izwe lenza njani ukuzigcina limi ngomumo kwezomnotho uma ke liqhathaniswa namanye amazwe. Iqalileke namuhla eBono Hotel Richards Bay Waterfront inkomfa yezinsuku ezimbili ebizwa nge-Future Ready Economy Conference. Kule nkomfa ihlelo ke isikhungo sezemfundo ephakeme University of Zululand ihlose ukubheka ke umnotho wezwe njengoba ke ubonakala untengantenga nosekudale ukuthi ke izinto eziningi zimbe eqolo
kuhlanganisa ukudla okubizayo, ukushoda kwamathuba omsebenzi nokunye. I-university yethu kahle i-strategy sayo sithi manje we want to be in node of African thought. So ngamanye amagama sizama ukumake sure ukuthi nathi siya contribute entweni eziyinkinga ezithinta iAfrica as well as ezithinta even of course ne-South Africa. So kuloku ke kule conference le kukhulunywa ke mayelana nokuthi iziphi isusa ezibange ukuthi economy yethu yehle. So bayabeka ke ngendlela ababeka ngayo, kodwa enye into emqoka okukhulunywa ngayo ukuthi manje njengoba no USA useqalile uthatha lama tariffs labo kufuna siwabhadale 30%. Nako lokho futhi kuzosehlisela futhi kakhulu i-economy. Le ngqungquthela ihlelwe ngaphansi kwesiqubulo esithi Future Ready Economy. Usolwazi Christopher Malikana esikhungo semfundo ephakeme iVets uthi ke izwe lakuleli alikakulungeli ukuthi libe nomnotho othuthukayo njengoba ke seningi izingqinamba ezakuleli sisabhekene nazo, ezinye zazo ungabikho kwamathuba omsebenzi, ungabikho kwengqalasizinda esezingeni ezindaweni zasemakhaya nokunye ke nje okuningi. South Africa is not future ready. It's not ready for the future. It is not even ready now. It has not been ready in the past, you know. And the key marker of why the economy is not ready, you just have to look at the unemployment rate. The reason why unemployment is so high in South Africa is because the state has not invested significantly to address the historical gaps that were created by apartheid. You know, we have rural areas without infrastructure, without basic roads, water supply, intermittent electricity supply, you know, sometimes even a signal for telephones, cell phones. Umalikane uthi ke umbuso unesandla kulezi zikinga ezibhekene nezwe lakuleli, uthi politiki uhlelo lwamathenda nokunye kungenyeke yalezi ingqinamba. The politicians and they are interested in also benefiting from tenders, and the impact of that, those three interest groups in society, your white capital, your politicians, particularly the ANC politicians, because they were in charge for the past 30 years, and the people who are interested in tenders are responsible for this high rate of unemployment. Lenkomfa kulindele beke ivalwe kusasa, kanti ke kulindele ukuthi ke bathole izisombululo ezikingeni zomnotho kuleli, iphinde ke idala amasu amasha okumelana nazo. Esidabeni zo1 KZN TV nginguSamkeliswe Nqulunga Richards Bay. Undunankulu esifundazwe uThami Ntuli uncome ukudlondlobala komnotho wakuleli ofakazelwa ukukhula komnotho kwimikhiqizo yakuleli ehanjiswa kwamanye amazwe isuka echwebeni elisethekwini naseRichards Bay. Untuli ubeke kanje ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela yoheha abatshali izimali emkhakheni wezokuvakasha kulesifundazwe ebibanjelwe ke empangeni enyakatho kaMthaniya. Zitheleke ngobuningi izethameli kwengqungquthela yokuheha abatshali izimali emkhakheni wezokuvakasha obengokokuqala isingathwa isifunda ekhincetshwayo. Kule ngqungquthela kuqhakambiswe igalelo lomkhakha wezokuvakasha ekufukuleni umnotho nezakhamuzi. Undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli uveze ukuthi uyadlondlobala umnotho wakuleli njengoba siphezulu isibalo sempahla ekhiqizwa kuleli elinde ukuyiswa emazweni angaphandle. They come here, they travel quite short distance before they reach our neighbors. And I had the pleasure to meet the leaders for Gold Coast, Durban and Richards Bay. The assurance I got there that the capacity we now have to actually export or import, the capacity that we have really is amazing. I could see physically, literally, the birds waiting for the ships to come and deliver. We once had a backlog, I think you know. That backlog has been resolved to zero. As a result, our capacity now demands that we have more to export or to rather to import. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho, ezokuvakasha nokonga kwemvelo kulesifundazwe, umfundisi uMusa Zondi,
uthi le ngqungquthela izovula amathuba azothuthukisa umnotho nezakhamuzi ezikulesifundazwe. I therefore extend a direct invitation to all of you. Engage with our officials from the KwaZulu-Natal Tourism and Film Authority during this forum. Examine our investment portfolio, offshore-related projects, commit to partnerships that will not only generate returns, but also leave a lasting legacy of transformation in our communities. The time for uNdunankulu uphinde waveza ukuthi amachweba kulesifundazwe azothuthukiswa ukuze kuzonyuka umthamo wempahla ekhishwa kuleli kukhandeke namathuba omsebenzi. I cannot mention the investment that is already on the pipeline to enhance our capacity in these ports. And I know that our Minister for Asia, Tourism and Environmental Affairs is working quite aggressively to ensure that we have more international direct flights into our province. Because we cannot afford not to be communicated or to be linked directly with strategic countries if Mr. Gombe we aspire. Izindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngise Richards Bay. Inkosi uZuzifa Buthelezi indodana kalowo owabe nguNdunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi uthi ukuhlonishwa kukayise ngokuba iliba lakhe lenziwe isigcine magugu kufakazela ukuthi inkulu indima ayidlale ezimpilweni zabantu kuleli. Usho kanje kulandela ukuthi uhulumeni wesifundazwe kwaZulu Natal wethule iliba lakaMntwana uMangosuthu Buthelezi njengendawo yezigcine magugu esifundazweni. Iliba likalowo wabe nguNdunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi selizoba indawo yesigcina amagugu esifundazweni kwaZulu Natal. uNdunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal uThamsanqa Ntuli wedluliselele emndenini wakwaButhelezi isitifiketi esiqiniseka yonke indawo yamadlinza kwaButhelezi njengesigcina amagugu lapho kuzofundwa ngomlando kaShenge. Uma kwenzeka into enjengalena iye ikhombisa ukuthi akaphilelanga ubala. His life was not in vain. Ngoba angeke umuntu uthi ngenzeka nje ngenhlahla mawubheka bonke laba bantu abalapha njengoba ngishilo ukuthi umntwana wayenendlela yokuhlala enhlizweni zabantu afike akhele khona kodwa ngalokho kwenza ukuthi nayo yonke ezinye izinto ezenzakalayo nabazama ukumchapha nokumthuka kuphelele emoyeni ngoba ekugcineni abantu bayazi ukuthi imiphi imizamo ayenzile kodwa uba kulendawo beyigugu ngithi yena kwayena ngokwakho umntwana wayigugu nabantu wayethi bayigugu kuye. Ngakho ke thina njengomndeni nesizwe kwaButhelezi sithinteka kakhulu kodwa futhi sinokubonga okukhulu kuPremier nethimba lakhe ukuthi bakubone kufanele ukuthi kufanele lokhu kwenzekele izizukulwane zethu ngoba bekudlula iminyaka namangenziwa into enjengale zibe zingasazi nokuthi kwakuba noma ngosuthu Buthelezi. Inkosi uZuzifa Buthelezi uthi ukuphendula kwendawo yamaliba kwaButhelezi indawo yesigcina amagugu akuzukuphambana nomndeni ezintweni ezithinta amasiko. Kusukela nje ekuqaleni beza into yokuqala esayibeka engayibeka mina njengenkosi kwaButhelezi ngathi kufanele ukuthi sicophelele ukuthi esikwenzayo kungancwabi okwenziwa uhulumeni ngendlela yakhe. Siyazi uhulumeni unendlela yakhe yokwenza izinto yile ngathi kufanele kuze kungenzeka ukuthi lokho kugxobe izinto zethu zamasiko bavuma ke so sivumelana ngalokho ngibona ukuthi akuba nenkinga yalokho khona impela babe khona bekhathazekela ukubuza ukuthi kusho ukuthini ngempela baba khona izinto nathi ezisho ukuthile ukuze endlini yomntwana yokuphumula manje bethe kufanele siceleni manje se-apply kuhulumeni noma ukuthi uyafika kuthiwa hayi kungasondeli kadiwe. So ke konke lokho ngishilo ukuthi izinto esazoyicancatha kodwa ngokwe principle sivumelene ukuthi akuzubabikho la okungezukunakekelwa imfuno nezidingo zamasiko esizwe. Umnyango wezemidlalo amaciko namasiko esifundazweni kwaZulu Natal uthi ukwakhiwa kwendawo yamadlinza kwaButhelezi njengezigcina amagugu kusesesigabeni ke sokuqala. Umsebenzi usuwonke up to 2028 is going to cost us 7.5 million rands. Ukusekuncane kakhulu sisakwenzile imiliyoni kuphela wonke lo msebenzi usenziwe. Kodwa
Iplan yethu futhi ukuthi going forward we are still going to consult a lot of other organizations. Sazophumela ngaphandle kwi-private sector, sazoya kuhulumeni kuzwelonke namanye ama-agencies. Naso isikhathi lesesibekele sona esi-3 years sizimisela ukusifishanisa funds permitting. Ngakho-ke lelo daba le-mobilization of funds udaba esisazolibuka kodwa kwamanje ibudget yalo msebenzi esesiwuqalile it was only 1 million rand. Izindabeni ze-1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu Olondi. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuye. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili. Imbokode ibhunge kwinkomfa yezokwakha ziningi izinselelo kumnotho wakuleli. Kanti ke wasimama umnotho kwelikaMthaniya. Kwenzeke ongajwayelekile emkhambathini kuvulwa ngezindaba ezimbi zokucekelwa phansi kwengqalasizinda kule ndawo bekusanda kuqedwa ukwakhiwa kwebhuloho lezimoto kanti ke sekuntshontshwe izinsimbi ezibizwa ngama-guard rails ekuyizinsimbi ke lezi ezakhiwe eceleni komgwaqo. Imeya kamasipala uNhlakanipho Ntombela uthi sebevule icala emaphoyiseni. Umphakathi wakwaMakhokhoba kwaWard 3 emkhambathini uthi ushaqekile ngokubona sekucekelwe phansi ibhuloho ngokuntshontsha kwezinsimbi eziseceleni komgwaqo. Leli bhuloho lisha kanti bathi kuyathusa ukubona selinje. Mina engikubonayo ilokho bekufakwe la engodweni siyaphoxeka impela kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi kunosizo kakhulu ngisho ezimotweni mazingena la naba thintekile mhlambe nongasaboni kahle bengingakwazi ukuthi kumsize kodwa manje njengoba sekwenziwe kanjena nje siphoxeke kakhulu impela. Imeya kulomasipala uNhlakanipho Ntombela uthi kuyaqala lokho kanti sebevule necala emaphoyiseni. Yaqala ukuthi kusenze lokho la emkhambathini ukuthi nje kuvele kube khona isyndicate enje efana nale la kufike khona abantu bazoqoqa yonke into eyinsimbi ekuleli bridge. Siyacela nathi ukuthi uhulumeni angenelele especially kulaba abathengayo nabadayisa izinsimbi. Kuzanywe kakhulu ukuthi kuvinjwe lesihlaba ngoba mawulalela uyazi ukuthi bayitargetile kune syndicate nje etargetele izinsimbi ezilokhu zithathwa kodwa ke lubikiwe udaba kwavula icala libikiwe udaba emaphoyiseni nenye nezinye zenkampani ezenza ama investigation sicelile ukuthi abangenelele lana ngoba ufuna kubhekwe yonke into ukuze labantu bagcine ukwenza lobugebengu kufana nalo. Umshengu uthi bekunzima lingekho ibhuloho. Bekunzima kakhulu abantwana kakhulu besikole abancane abafunda ugrade R ngendlela bekunzima ngayo makuyisehlobo kakhulu imvula amazinetha amanzi abegcwala kule ndawo kungahambeki kuphoqa ukuthi izingane kufanele kube khona umuntu omdala ophumayo azowilisa izingane ngendlela bekuba namanzi ngayo bezingamuka nokumuka. Ntombela uthi leli bhuloho lalicelwe umphakathi. Kakhulu leli bridge umphakathi ukuthi ucela ukuthi ulekelele ngoba ngala kunesikole iCosmo Primary kodwa umphakathi uhlala kwelinye side bese kuba nendawo enamanzi phakathi nendawo makuyikhathi zasehlobo iyana kuba umfulo omkhulu kuba indawo evulekile kuba neproblem yokuthi either lezi ngane ziya esikoleni ziweliswa abazali noma aziye esikoleni. So ke sicabanga ukuthi ke ukwakha umasipala ukuthi wakhe leli bridge kuzolekelela kakhulu umphakathi. uNtombela uthi irenki yamatekisi yakhiwe emaqonqo izolekelela abamatekisi kanjalo nabagibeli. Irenki yacelwa osomatekisi balendawo bafika bona kamasipala bacela ukuthi kule ndawo ayikho i-taxi rank balayishela noma bamisa abantu emgwaqweni noma ngabe liyanetha izulu noma lishisa kakhulu bame emgwaqweni abantu so bacela ukuthi bakhelwe i-taxi rank. Sabacela ukuthi abaxhumane ne-ward councillor baxhumana ke senza ama processes nathi kwamasipala until kuze kwakhiwe le rank. Ezindabeni 1 KZN TV nguAyanda Dube ngisemkhambathini. Kugqugquzele ukwesekana phakathi komama kuvalwa inyanga besifazane endaweni yakwaNositho kwinoseningizimu nelikaMthaniya. Somlomo kamasipala irenki onyeni uPhumlani Gumbi uthi ke badumaza ukuthi umakhelwane engabulawa indlala bekhona omama bendawo. uGumbi usho kanjena inikela ngezinsiza zokutshala. Kunxuswa ubumbano phakathi komama bakwaNositha muva kokuba kutholakala esalukwazi esingaboni sivalelwe emzini waso kungazimuntu emphakathini.
impela kule ndawo kukhona umakhelwane size sathola very late njengobuholi nama njengo government ukuthi kunomama ongaboni emahlweni ingane yakhe yamvalela nje ahambe asale kanjalo. So ke ngenhlanhla sisebenzisana ward committee esikhuthele kakhulu la ama ward committee kule ndawo yakithi asithinta sakwazi ukufinyelela sakwazi ukuthinta ama social worker ukuthi akasilekelele lapho. Kubalekile ukuthi njengesizwe simnyama especial sikwazi ukunakekelana. Ungaphila impilo ujabulele uthi wena udlile wena konke kwakho ku right ungazi kamakhelwane kunjani ngoba kuyiqiniso uhulumeni akakwazi ukufikela kuzona zonke izindawo futhi uhulumeni akasonisa ngoma kufuna atshene uma bekhona inkinga la ngabe suke khona ila sithembe khona umakhelwaneke ila sithembe khona umphakathi ila sithembe khona usukuma sakhe ila sithembe khona ama ward committee ukuthi uma khona inkinga akunjani akusukunye futhi ayona yonke into engazifike nohulumeni ezizinto sidinga bona amakhelwane babambisane banakekelane ukuze isizwe sethu siqhubeke nokuya phambili. Usomlomo uMasipala iRenkonyeni uthi mekumele asondele kule ndawo ezwa ukukhalaza kwekhansela lewadi. Bengihlushwa ukhansela ucele uNdosi wase wa 27 ethufisa ukuthi engathithi njengoba kuyinyanga yabantu besifazana ucela kube khona nje umnikeywana azoveza kubone ekhombisa uthando. Kwakuvele kumele ngesinye isikhathi simbone ngeimbewu kodwa sasesivele siqokelela nje namageja neimfolo ukuthi ayake size kubantu bakhe abathandayo sithi ayake sizonikela kubona ngoba khona nezimo esezike zahlasela uNositha la njengokuthi uthola ukuthi khona ababulawa ububha uthola ukuthi njengomama nje nezwele kuthiwa ahlale 4 days engadli sasisithi mhlawumbe mesingake sibahlangabeze ngoba banazi indawana abanazo akwazi ukulima umuntu kube khona okuya ngasethunjini akuthole emhlabathini ngoba kuyaye kube impilo futhi khona. Kanti ebongela amakhehlekazi yendawo uDladla uthi yize kukhona okusadingwa umphakathi bayawabona amagalelo ahulumeni kule ndawo. Sithola ukujabula okukhulu ngoba so mama bevele sikudinga kona ukuthi babe khona ukhansela kule ndawo ngenxa yokuthi ke kuningi kodwa ke esikubonga kakhulu ukuba khona kwabo kule ndawo indlela abasebenze ngayo indlela abasize ngayo kule ndawo ngoba ubona nje uNositha umuhle kangaka nje kungenxa yentuthuko esiyibonile kule ndawo besidinga mhlambe ukuthi mhlambe sithole ilento isecondary at least nje mhlambe noma ke sithola noma amaclass amathathu standard 6 standard 7 standard 8 mhlambe bengasigculisa lokho bengasijabulisa lo ngoba ingane zama amabanga amade yindi indlela ezihambayo ingane ziyasuka la ziye ngala komcusha koLamonti ziyasuka ingane ziya kogama lakhe ziyasuka ingane zihamba nje ama long distance ekuze kufanele ukuthi makube khona amathekisi azothutha izingane ke imali azikho ke manje amathekisi fanele athathe izingane ngezimali iyona into nje ke mhlambe besingayijabulela lo ukuthi sigcine isikole esitholile nayo ke mhlambe iclinic iyona into esikhala kakhulu ngayo la endaweni yakaNositha njengama Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngwaNositha. Umasipala Baqulusi unikele ngokusemthethweni ngendlu emndenini wakaMasondo lokhu kuza ngemva kokuba lo mndeni ushelwe indlu ngekathi kuqhubeka ukhetho lokuchibiyela kuward 23 ngenyanga edlule. Imeya yalo masipala uKhehla Mkhwanazi uthi bahlabe ikhwelo njengomasipala ukuze bethole uxhaso. Umasipala Baqulusi uvule ngokusemthethweni indlu yakhela umndeni wakwaMasondo kuward 23 ngomhla ka-16 July kwaba nenkinga la kwasha umuzi safika ke emva kokubikelwa sasesenza isithembiso sokuthi sizoyisika inqulu sihambe sicela abantu abangasilekelela ukuvusa lo muzi namhlanje ke sizofezekisa lokho kodwa ke sekuqondana nje nokuthi namhlanje usuku lokuzalwa lo mntwana waphinda ngene ngakho kuseyinhlizweni zethu nje ukuthi umntwana ngalesikhathi eshiya iqembu le-IFP elishiya ezandleni zikamongameli okhona wasiqinisekisa ukuthi ufisa njenge-IFP siqhubeke ukunakekela abantu besifazane nabantu abampofu ngakho-ke ngicabanga ukuthi kube yi-coincidence enhle kakhulu ukuthi ukuzokwethula lo msebenzi kuqondane nosuku lakhe lokuzalwa umntwana waphinda ngene ngakho-ke ngicabanga ukuthi sizokwenza nje lokho. Ilunga lalomndeni lilandise iziko lezindaba zaka1 KZN TV ngokwenzekile waphinde wadlulisela ukubonga kumasipala. Ngaphuma ke nezingane
avula umnyango ngaphuma umlilo uvutha endlini. Ngathi Nkosi yami kodwa ngenzeni kodwa ngize ngibulawe endlini. Ngaphuma ke ngadonsa lezi ingane ngadonsa uzingutshana zabo ababelele ngazo ngakuphosa phandle ngabuya ngafuna lokho okuncane nakho ngakudonsa ngakukhiphela ngaphandle ngase ngiyaphuma njoba kwaze kwasake kwafika ubaba umeya ebusuku ngaze ngingasamboni naye ngokuthi ngonakele kakhulu ngingasaboni emehlweni ngiphuma emlilweni ngane zami nonke uNkulunkulu ke uthi angunike ngaphezulu kwamandla akho. Ngiyabonga. Khona manje imeya uKhehla Mkhwanazi uthi bongabakwazile ukulekelela ukuze kwakhiwe lendlu. Njengoba sinikwe ithuba lokuba sihola abantu ayikho enye into ngaphandle kokuba siqhamuke nesixazululo einkingeni zabo kodwa ngifisa kakhulu ukubonga kubo bonke abantu abafake isandla kulomsebenzi emva kokuthi sihlabe ikhwelo njengomkhandlu ukuthi abeza abantu ukuze silekelele ngakho bonke abantu bafakile isandla abaphosa abanye babephosa kusuka ezimpahleni zokugqoka emva kokuthi lo mndeni wawushelwe yikho konke owawunakho uza ukho konke nje ukubona nje nabanye kade bezile bezohlanza igceke kwenziwa nje yonke into. Siyabonga kakhulu ukuthi esikhathini esingaphezulu kancane kwenyanga sesikwazi ukwenza umsebenzi omkhulu kangaka kodwa kakhulu sobongisana nje nomndeni ikakhulukazi ugogo ngoba kunogogo la ohlala nezingane zamantombazane nomfanyana omncane nabazukulu ngakho ke kwakubalekile uba sisukume senze okusemandleni nonke ukuba simtholele usizo olufaneleyo. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise Vryheid. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili. Imbokode ibhunge kwinkomfa yezokwakha ziningi izinselelo kumnotho wakuleli. Kanti ke wasimama umnotho kwelika Mthaniya. Ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li 17 rand 68 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u23 rand 87 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20 rand 57 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide lona lingu $3,389.70 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u$68.05 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Yize bephume ngisho nesinedo lokubalandeli akuzange neze kube umfutho wanele kubadlali beKaizer Chiefs namaMelody Sundowns ukuze bekhiphe amangwevu emidlalweni weBetway Premiership ebibhekwe ngabo vizolo ebusuku eFNB Stadium eNazareth. Umabili ke lamaqembu aqale umdlalo enezizathu ezimqoka zokunqoba kwaziseke phela iKaizer Chiefs ibinejoka lokuvikela irecord layo lokuqala kahle isizini. KwiMamelodi Sundowns bekubhekwe uMiguel Cardoso oseqala ukunuka iqaqa engxenyeni ethile yabalandeli baleli qembu. Bangu 75,000 abalandeli abathenge amathikithi okubuka lo mdlalo oholele ekutheni ke ukuqalwa kwawo kuhlehliswe ngemizuzu eli-15. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ngeziguqisa ke nokho bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.